Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela Babu Dokotela babo sesibawujabule mfana omhlanje akhehle umzukulu amancingisi. Namhlanje siku December inyanga ogcina unyakeni siya ku January. Ezwe siku December sikwenza kube clear and transparent ukuthi this is our very last video of the year, and then esikhulume unyaka oqala asiyisolo ngaso futhi asixolise abantu esikhulume nabo baningi kakhulu, but we missed a lot because in a population of 65 million plus in South Africa ngalondlela ke baningi kakhulu abantu esingakhuluma ngakho, but through social media sesikwazi ukukhuluma nabantu abaclose to 30 million ngenxa ye social media because nama segment amaningi social media. Ngalondlela sithi ke namhlanje sizokhuluma nawe ku social media, sizothi ukuthi we are ending here, siyovala lo nyaka. Itopic namhlanje sithi isithwalo sika baba omkhulu. Isithwalo sika baba omkhulu. Singakangena into ezizithwalo and angisho lo nakade besibashutha abanye sibafonela, and then inyako zayo sinikeza abanye ithuba, soke sifonela nabanye sinikeza abanye ithuba ukuthi ake nabo sibanikele platform ukuthi bafonelwe beze ukuthi kunjani ukusetshenzwa ngesenza nge-social media nje usekhaya ungazuze enyangeni. Sikwenze sizonika abanye ithuba bazohlala eduze abakudotelana bekhangisa umsebenzi ngalabe sibanikele sibone ukuthi sekwenele phela, asinikeze nabo akuzona lezi nyanga esinazo. Namhlanje sizofaka ke omunye futhi umelaphi wendabuko ufuna ukukhangisa umsebenzi wakhe. Siyabingelela Babu Dokotela babo sizwe bawujabulile. Asibingelele Babu Dokotela wesizwe baba. Mesikhuluma ngobaba unoyo umasheshisa sizwile ukuthi belibhubha nomeli eBinoni, bekwenzekani? Uma sikhuluma ngomasheshisa sikhuluma ngendoda eyasheshisa impilo endoda ingenamali. uDokotela unoyo lo indoda eyaqala yaduma kakhulu ukuhlukanisa iEast neWest, makuthiwa iyahlola, indoda engaloku ikhuluma amagobongo, indoda ehlukanisa kakhulu kunabantu othi uma ngabe eselashiwe isikhathi eside uthola ukuthi inkinga yakhe akusazi ukuthi yini manje, iningi imithi eseyifakwe emzimbeni ke. uDokotela udume kakhulu ngokuhlukanisa ukuthi njengamanje into ezokwenza uye phambili njengoba uhleli imoto u1 no2. uDokotela udume ngezwi kamoya. Kunomuntu njengamanje na ofisayo ukwazi ukuthi uma sikhuluma ngonoyoyo sikhuluma ngomuntu osiza kuphi, umuntu onjani osizakala kuwena, mhlawumbe umuntu ozokhipha isisu, oshudle ngilale nomuntu ngidakiwe, o ngilale nomuntu okuhamba, ngilale nePakistan. Umuntu oza kuwena umuntu osokulindela ukuthi umuntu ozofunana. Umuntu oza kuDokotela unoyo uqale waba umthandazi. Umthandazo usebenza ngokuthandaza, usebenza ngamanzi, ufaka abantu ezibenza yonke into ngenxa ukuthi ke iyakholisa imisebenzi yokusiza abantu. Sasithatha ke isikhwama sikamkhulu unoyo okusho ukuthi ngokobugedla nangobunyaka. Umuntu uyakwazi ukufika ke kimi oxakekile ethi mina sengizame konke ngifuna ukuphuma ehluphekweni. Umuntu othi hayi izinto zami ayilungi ekhaya, kade sasishonelwa sisindisiwe, kodwa ngiyabona lento isishaya mina ngoba besingagezi besingayingeni indaba yamasiko. Umuntu othi izinto zami ilele phansi kade kwasangizabalaza, uyafika uDokotela unoyo simenzele izinto sikwazi ukuthi iqonde into zakhe. Noma ke ngingazi ukuthi mengikhuluma ngonoyo ngikhuluma ngobani ukuphi, umuntu uyakwazi ukufika kimi, ukimi ukuphi ukimi, umuntu uzokuthola kuphi mezokuthola kimi? Siyabonga kakhulu, ngicabanga ukuthi umbuzo omuhle kakhulu lo Babu Dokotela ubuzayo uDokotela unoyo umasheshisa washeshisa impilo endoda ingenamali. Umuntu othi ufuna uDokotela unoyoyo unama option awu2. Ngitholakala eGoli, eBinoni, W279 leKwape Street, iseGoli lapho. Iproblem ukuthi ke mawuzongibona wenze appointment in advance ukuze ungibone. Awuvuki nje kuseni ubabelwa ikhanda ukuthi ngisawubona uDokotela unoyoyo. Uma uzobona uDokotela unoyoyo eThekwini, eClermont, Fort Inkosi Dayway, nakhona futhi wenze appointment ukuthi njengamanje ngoLesine emkhulu, make no mistake, ngizocela ukubona. Ukwenzelani lokho? Ukwenzela ukuthi ingashayisani. uDokotela unoyoyo njengoba sisho ukuthi uDokotela indoda enesipho kakhulu izinto eziningi ezikhona emhlabeni ezinhle. Umuntu othi mina ngivalekile emalini, umuntu othi mina ngifuna ngiphakamise,
kunomuntu njengamanje engikhuluma naye nje uzame ibhizinisi lakhe lilele phansi. Kunomuntu okade ebhida amathenda uphelile unyaka lokho ehambisa amathenda physical distribution esubmita online still akaze alithole ngisho ucingo elisho ukuthi hayi nawo makiwe ukhona kwabantu ekuthiwa abaletha amasampulu. Umuntu othi mina ngomasingcwabisane ulele njengamanje angeni umuntu dayisa amapolisi kuyayifanele abayidlile imoto kudliwa ngisho umuzi. Kunomuntu othi manje angazi ukuthi le mali enginayo izokhula kanjani. Khona umuntu ophunyelwe izimali guess what? Uzoshaya uJuly singasekho leyo mali. Udokotela unazi izinto zokuphakamisa. Phumelele uye phambili. Hleke nawe njengabantu bonke uDisemba, uJanuary abantu sibafisela ukwisimo somuhle, sibafisela unyaka omusha. Udokotela unoyo lo masheshisi washeshisa impilo endoda engenamali. Sinike inamba bazokuthola kuyona khehla. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela. Inamba ke mawufuna ukufonela uDokotela unoyoyo umasheshisa washeshisa impilo endoda engenamali. Ithi 072 72 96305 082 587 4390 031 1000 uyafona kulezo namba imini ozokutshela ukuthi eka WhatsApp nansi ayikho kule namba engiyibizile. Dokotela unoyoyo siyabonga kakhulu. uNkulunkulu ababusise abalaleli emakhaya. Amen. Siyabonga Babu Dokotela babesizibojabule siyathobela. Babu Dokotela namhlanje bekhuluma nomunye omelaphi wendabuko bethi ufuna ukunazisa ukuthi yini ayenzayo emsebenzini wethonga. Njengamanje ke singena ke emsebenzini wethonga. Ilithonga lithi namhlanje asikhulume kakhulukazi ngemsebenzi whereby abantu bethi bafuna ukusizakala, whereby abantu bathi bafuna umsebenzi kaBaba Umkhulu. Itopic yethu namhlanje isithwalo sika Baba Umkhulu. Lana sikhuluma ngalamadoda lawa, indoda nomfazi lo, yabo, umfazi lo, indoda lengapha. Lana labantu laba esibasebenzisayo lezi zinto lezi asizidayisi, awuhambi nawo lamadoda. Lamadoda asetshenziswa uma uzothatha umsebenzi wangempela. Uhamba nazo lezi zinto umuya esigodlweni esikhulu unikeza lezi zinto uyothi uma ususetshenzwa lezi zinto ngesikhathi ugquma enye ibekwa ngapha enye ibekwe ngapha wena ube part nendawo umuzi usuyacelelwa kwistimela samanzi ukuthi uBaba Umkhulu uBaba Umkhulu ezakwena ehamba ngesisu ucela ukuthi akuleni akwenzeleni yini ufuna ukuthi akwenzele yona ngesikhathi usetshenzwa lapha yana kwenziwa zonke izinto kodwa lana mesikhuluma ngalento Umkhulu angikhuluma iqiniso lento akuyona yengane. Lento akuyona yomuntu osangabaza. Lo msebenzi lo ufuna ukuthi wenziwe ngembuzi. Lo msebenzi lo ufuna ukuthi wenziwe ngembuzi ngoba umuntu othi Babu Dokotela ngiyababona abantu abathwele. Sisebenza kubona. Babu Dokotela sesinobufakazi obustrong ukuthi even ama supermarket la dumila namagama nje sesinabo ubufakazi ukuthi bahambe eIndia bathwele. Believe you me, ziyenzeka izinto eIndia. Ziyenzeka izinto eIndia because even abantu baseGhana laba wena bahloniphayo sibafice eIndia mase kusetshenzwa. Abantu baseNigeria laba bahloniphayo sibafice eIndia ziyenzeka izinto. Okusho ukuthi ke izithwalo siziprovile ukuthi sisubmita kubantu abaphethe izithwalo ezinamandla. Ngalondlela ke if usuthatha leso sinqumo ufuna kube isinqumo sakho wedwa ongasibonisani namuntu ngoba leso sinqumo leso sibenefita wena or siaffecta wena ngoba noma ungamtshela omunye umuntu bese sibenefita yena akazuthola lutho. Simple as that. And ukumtshela kwakho lokho you are charismatic selling your information for no reason because lo muntu uzothi mase kwenzeka izinto noma ngaba zizona ezenziwe izithwalo kwakhona umuntu oshona imndeni uzothi kufanele phela obani benza njeni singayithini into yabo kufanele benza nje ngoba lana umuntu osuke ethathe lesinqumo umuntu usuke sebonile ukuthi if mina ngingayenzi lento le okucacayo ukuthi kwale mali lena engiphumele yokulimala izophela ngiphinde futhi ngofuna umsebenzi awu understand sinobufakazi obustrong abantu abaphunyelwe izimali zokulimala especially road accident fund we largely give them 12 months ukuthi iphele but minimum is 3 months iphele abantu abathole izimali zaka GPF laba bantu labana kumanje abanye babamba amatoho emzini yabantu kumanje sebengama security guard abanye sebesebenza kuma cleaners kodwa bebethi basupplement le mali ngoba bathi le mali encane angisho ukuthi imali abayithola kodwa ngisho ukuthi okusalayo if ungenazo isithwalo uyohleze uyisubject abantu abathwele reason why because when you've been scared you've been a coward ukusabile ukwenza lokho enye into futhi esisizayo lana ezithwaleni we able to decode yonke into yakho khona kade ngimdecodela icode yakhe bla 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 isibongo bla bla bla
and ni date of birth yakhe uyo bla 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 and ngitheme siyenza sidecoder igama lakhe ngicabanga ukuthi ngisengalibona la igama lakhe angikwazi ukulisho verse ngicela ngisengalibona igama lakhe but sitheme silidecoder igama lakhe sathola ukuthi icode elisinika yona ithi 11 lo code uma uhlanganise isinika u2 lo muntu loyo into engamphunyukisa kuloko ukuthi angaphinda abe nemali ukuthi athathe isithwalo because once sahlanganisa icode yakho yangasinika u829 mancane amathuba I repeat mancane amathuba ukuthi you can reach the glass ceiling ngoba abantu asuke benemali lapha phansi uma hlanganisa ongenani icode yakho lapha phansi ayisinike ongenani ithiwa seyihlanganisa isinike noma u8 noma u9 but now abantu ke baba nama vibration aphansi kakhulu ingakho sithatha isinqumo sokuthi asikuveze lokho ukuthi akuzo zonke izithwalo ezidinga igazi akuzo zonke izithwalo ezidinga ukuthi kube khona abantu abafaya ekhaya lezo zithwalo zenziwa kakhulu ngiyakusho nje lokho abantu base northern far north of Mozambique far south of Kenya eMalindi eKenya ngasolwandle kwecoastal abantu bakhona ba-powerful kakhulu kulezo zithwalo lezi zidle igazi abantu baseZambia baphethe izithwalo ezidle igazi masikhuluma ngegazi khuluma ngegazi lomuntu la abantu baseCongo DRC eGoma and baphethe izithwalo ezisuke zidle igazi and it's very important very important lezo zithwalo ziyacebisa very fast futhi kodwa bayashona abantu bakini for the next 5 years bayashona mase kuphele 5 years ke mase siyamaka isithwalo ke sekuthi ke sekuzoshona abantu abakusebenzela kuphela not ukuthi after 5 years akusakusuke sekufaka nje akodwa nje for first 5 years sidle ekhaya emva lokho sesodla ke kubantu abakusebenzela ngisho ukuthi wena uma uthatha isinqumo ukuthi Babu Dokotela ngizofuna ukuphakamisa umsebenzi kaBaba Umkhulu nginemali engaka ngoba lana akuyona into ama juvenile akuyona abantu abathi banomngane and uma usadla ubisi and asifuna nokuthi ucabange ungacabanga ngoba if into obungayicabanga bengasho nje kube cosmic nje la ukuthi if una 21 years unemali engaka woza una 25 no this is not made for children. This is only made la madoda meswaphakamisa siwaphakamisela umuntu onomuzi wakhe umuntu onezinto obona ukuthi uma ngifa lezi zinto zophela zonke uma ngifa lento zophela kunomuntu okwi trucking industry sekuqalile manje izinto zakhe ziyaphuka and nansi into oyidingayo kunomuntu manje olindele ifunding yaka farming ko government close to 10 to 20 million and nansi into okufuza ayisebenzise to procure that funding because leya funding lena into emnandi la mesebenzisa lo Baba Umkhulu siyakubuza ukuthi what is your capital projection yini wena lena onentshisekelo yayo umuntu uthi hayi Baba Dokotela kuno minister okufuza ngabe useng approve bayasho bathi sekusele kusayina uminister kuphela ngithi mina thatha ke nanku umsebenzi imali nonayo usho ukuthi akunemali engaka ngithi siyakunikeza kumsebenzi musu usuqedile woza negama lika minister woza nolamula green lo hlaza woza nalo lamula lapha first 7 days uminister ioffice lizokufonela lithi bacela ukuconfirma i-email address yakho nama bank details zakho bazokufonela because lento esizoyenza thina nawe uyayakha lento yakhe lento ngithamba uyifake with freeze imeke ya freezer yaqina ngithamba uyigqibe wayigqiba first 7 days bebafona bayiconfirm email address yakho bakusendela ama document ofuze wagcwalise uphinde wathumela kubona pupu ingena imali umuntu lana osukenza imisebenzi emkhulu abona ukuthi nje hayi Baba Dokotela ngiyasifundisa kodwa manje angenzile ukuthi cha bandla bengakhulumi nawe ngalokho lana ngikhuluma ngomuntu uthi Baba Dokotela yeba yikho into engenza kodwa kunento engifuna ukuyiqala ngitshela ukuthi yini lefuna ukuyiqala ngizokutshela futhi usasuka ukuthi ungangisho ukuthi uzothenga amatekisi ungasho ukuthi uzokwakha amakoteshi ngoba into is a doomed business yonke leyo ngitshela ukuthi uzokwenzani khuluma ngento zaka mining then ngizokutshela khuluma ngento zaka crude oil then ngizoconfirm khuluma ngezinto eziserious nami engizozassess ngitshela ukuthi mesikhipha lento le nansi into ezokwenzeka ubaba Umkhulu lona uyayithatha lento lena uyogqunywa ngayo
ibuye izohlala kumina angiyidayisi ngoba ikhuba lengilifakela nangikwazi ukulithola kwenye indawo nami ikhuba lokuziphilisa nale ngane zami engazizala emhlabeni wena othi ufuna lo msebenzi but uwazi ukuthi lo msebenzi uzofuna imbuzi lo msebenzi uzofuna imbuzi ngibuza ukuthi Babu Dokotela lento bese ngiyimaintaina kanjani uma usuyimaintaina uzohamba uye la kudayisa khona imbewu lakudayisa khona imbewu obhontshisi uthenge zonke inhlobo zobhontshisi nerice nokolweni ukuthengela kube nakho le ndoda ke idla lento ke leyo ke uma usungitholela utshwala besintu umqombothi ungitholela utshwala esibiza ukuthi isiminofu ungitholela utshwala ekuthiwa iclip drift obovu mase ke le ndoda ke izodla lo umsebenzi ke loyo ukuyini okunye ayidingi uzobe usunika ke zonke ke imfihlo zakhona kunomuthi okufuze ugeze ngawo ngosuku owazalwa ngalo uyazi wazalwa ngomhla kabani sikunika ukuthi thatha lo muthi hamba ogeza ngawo Babu Dokotela lo muthi uyini lo muthi kulomuthi lona into esiyifakile sifake amakhanda onwabo awu7 safaka amakhanda enhlwathi awu7 yangizwa ukuthi ngithini kwena safaka lezi zinto nga7 thereafter wena uyosebenza ngalento ke if ususebenza ngalento le usuthwele imali usuyayibona usukhuluma into yenzeke ulimi lakho siyalicaba ngiyakutshela nje iqiniso ufuna ukutshela ilimi lakho sozolicaba ulimi lakho silicabela na silicabela ukuthi umuntu omqalekisile uyashona umuntu ombusisile uyathuthuka umuntu oyibophile impilo yakho iyama impilo yakho ngoba lento suyicabule mina kuwena Isithwalo ke lezi angisenzeli unoma ubani funa umuntu osuke organic minded and owazi ukuthi uzothatha into ukuthi uyifuna into ukuthi Babu Dokotela Babu Sizwe ujabule mfana umhleja yakhe umzolo amancikisi nasi isithwalo sika Baba Umkhulu siyakunikezela sona kodwa uma wazi ukuthi ufunani siyabonga Uyazibuza abanye abantu benza ngani ufunde nabo usebenza nabo baphila impilo ephezulu impilo kubo ilula kuwena kulikhuni konke kunemfihlo ethile isithwalo senyoka manje khohla okunye ikhona inyoka yemali ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577 uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha